Sesibuyile siyahamba sibuye bese eyitolo ngithi yonke indawo kuyayiwa eyitolo kuyayiwa emarket. Cha muzo se-South Africa okuyisigodi angithi thina senza isigodi abantu besigodi bayathandana bayazana bayazisana bayahambelana bayanakekelana #isigodi on the move lokho sikwenza yonke udaba la sigcine khona sithe nje sibambe kancane mase ibambe zisifuna ukwela kuleli bridge lokuthi mfowethu usuyibekile yonke into sizwe lakho sulibekile luzwakele nengane encane yaluzwa mhlambe into engizoyenza manje la ngihleli khona ngizothatha ngilethe insizweni yaziyo bayazi abantu lensizwa lapha ku YouTube ngeke ngichaze kakhulu yaziyo YouTube uzoyizwa ukukhuluma kwayo ukuthi ivelaphi ngoba ngenze ukuthi ibeka amagama amabili amathathu amahlanu noma ngaba isithupha noma ngaba ishumi kodwa ezowabeka ikuthathe ikubeke mhlambe wena la ubufuna ukuya khona iyona ezokutshela ukuthi mina ngingakhona ngisuka ngakhona mhlambe sengiyale mhlambe seniyaphambana wena mawuthi wena kuke kwafika isimo la ukuthi khona angivele ngibulale yonke into mangizohlangana nomfowabo ukuthi ngavele angazi ukuthi uzokwenzakalani so ngase ngithi ke lensizwa sike sabana ku interview umduduzi lo kwaCwenza lento le uyayazi ngcono mayizoyisho lo yena kungasho mina lento le yokuqhweba uyayazi yabona nje kusondeza umuntu ngithe angilethe umuntu wazi ukuqhweba umuntu uyayazi uzoyichaza yena bese ke mhlambe ke ekhuluma nawe singakabathuli laba ba professional mina lami professional ileli ngoba ukhuluma ngento wena mawuthi wena kuthi angibulala umuntu mina ngithi mduduzi indoda khona umuntu othi lapha ufuna ukubulala umuntu asambeni nawe khona uzochaza kahle lolu daba lweni ukuthi uzoba njani empilweni mayisembulele lo muntu wena kunjani kumanje angenze njani ake siyayitolo siyolanda umduduzi wakwaCwenza azohlala la ngisamlanda eminyaka ukube ngangenza umaskandi bengizothi mncane umnyango womaskandi angithi yabona sisondelene kanjani manje kodwa ke akunalutho into emqoka senginilandele nangumduduzi nike nambona umduduzi ekhulumela yena ukuthi kule field yenkabi ubuya kuyona kule field yenkabi icindezelena kangakanani yikho ke sithe kunama portions amaningi umfowethu akhuluma ngawo sase sithi kule yokucabanga ubulala umuntu asilethe umuntu osuka kuleso simo mduduzi awusithathe mfowethu usithathe uyichaze wena uchaze mfowethu ukuthi ubani wena usuka apho yaphi bese uhamba naye ubulalele lonke udaba mina ngicela ukuhlala ngapha ngaphesheya kulukuthi sasa singena uyabona ke singena la ekhaya emzini wase South Africa kubo walensizwa eUthulzini uthulani sawona mfowethu kunjani sikhona mntakwethu siphila cha ismile nje into engazalwa nayo ke noma kunzima nginazo ismile ukuthi ngifona ubone Thulani ukuthi yabona ukuthi nginesmile ngiphila kahle kanjani manje smile ngifuna masiqala lolu daba lethu ubone ukuthi awu nami ngingaphila njengalensizwa cha udaba lakho ngiyaluzwa umduduzi wakwaCwenza ke lona okhulumayo lo ogijima kakhulu la ku tube kababa Msweli naye wangisondeza nje eduze ngenxa yokuxakeka nami umzima obukhona obukuwe ngifuna ukwedlulisa nami kuze ngikwazi ukuya phambili nempilo Futhi udaba lakho lunzima kakhulu ngiyaluzwa lubhlungu kodwa kumina lulula kuwena lunzima isizathu esenza ukuthi ngithi kumina lulula ukuthi sengiwelile mina mhlambe ngizothi kunento eyinkinga lana mfowethu kulezi insuku igama elithi GBV kuyo yonke iprocess yenkulumo yakho izogcina ifaka igama elithi GBV ngelinye ilanga soxoxa ngalo leli gama elithi GBV ngoba linezinto ezisalayo okufuna ukuthi siyikhulume kulolo lwakho udaba mfowethu lobhlungu ukhuluma nomuntu ongenile kulesi simo ngaze ngedlulela ngafika la engize ngizithathela mina umthetho ngezandla hayi isikhathe sodwa hayi ikhathe imbili kaningi kodwa ngobude bendlela
ngobude bendlela kwaye kwafika ukuphelelwa amandla kwabuya imicabango yokuthi angizukufika ekukhuleni ngize kibe ngaka ngizokuba yilento kwakunami nezinto ezibhlungu ezingabekezeleleki ezayenza ukuthi ngize ngifike lapho inhloso yami yokuthi la engifike khona omunye umuntu uma esevezile ukuthi naye insila yobhlungu angafiki la engifike khona ingakho ke sila sizokhuluma nawe mfowethu buta usiliwela ngisho cha ngisilona uzalwanga nomuntu cha uthola umuntu wesifazane ngokumthanda mfowethu yebo wamcabangela ngenxa yenkinga yakhe yokungabi nabazali njenganawe yebo wakuthatha lokho wakubeka wakufanisa nawe ukuthi nizofana wasuthatha ibanga lokuthi njengoba wena usunakho okwazi ukubuya nesinkwa naye umenzela ukuthi abuye nesinkwa kuze nizoyihlanganisa lezi zinkwa kube izinkwa ezimbili enibuya nazo nobabili yebo wasumzamisa ispoon sokukha othandweni leni konke wakwenza akukho wrong owakwenza ikuphela wawuzamela yena ukuthi naye abe nokuphathekayo azothi mayofuna ngakho umsebenzi ebe nesicucu esikhathini samanje ke mawungenakho ukuphathekayo awukho umsebenzi ngoba noma unakho ukuphathekayo umsebenzi awutholi ixathwa ulithatha lalilihle kakhulu leli likufakele ingcindezi waze wadla ama drugs waze wacabanga ukuzibulala ngifuna ukugxila kuleli lokuzibulala mntakwethu ngifuna ukuthi ekuqaleni uNkulunkulu maye khona noma idalwa zakini mazi khona azenzanga iphutha ngokuthi umndeni wakini uhambe wonke usale wedwa kunesizathu idalwa zakini ezakubekela sona ukuhlupheka kwakho ngeke uhlupheke nokuhlukumezeka kwakho ngeke uhlukumezeke kuze kube sekugcineni khona isikhathi sakhe sizayo linda umuye bank kuhole omaka Enzo ubona iqueue ingakanani ngeke ufike ubajombe bonke labantu yebank ufike ufaka ikhadi lakho ukhipha imali yakho kodwa wenza njani uyalinda elayinini kuze kufike isikhathi sakho namanje mfowethu ngithi usuhlukumezekile kangaka wahlupheka wahlubuka wacabanga ukuzibulala wacabanga zonke izinto linda mntakwethu isikhathi sakho sesizofika ke manje sesiseduze ungakhali mntakwethu nami kwakwenzeka lokuthi nyembizi ngcono ke wena ngoba elakhe ikhanda aqinile elamlaliluli nyembi zavele edilike ngaze ngaba umdatshukelwa bengidabukela ngoba bengibona ngikhala ngifuna ukuthi mfowethu inhliziyo yakho ake sijikeke manje singayenzi bebukhuni siyenze belula bese silungisa nje imicabango yengqondo ngoba uma singayilungisanga imicabango yengqondo inhliziyo izophakela ingqondo iphakela ukuthi manje sukuma yobulala izobuya kulahlisa mfowethu uma usubulele kunala uzohlala khona mawusuhlele ejele izinto zakho izoma zonke naleli iphupho lakho onalo awuzukufika kulona yebo kubhlungu kodwa ke sithi uyayibona imoto lengihamba ngayo uyayibona ukuthi imalini mawuthi ayibuka iyalahleka leya moto ithathwe amasela manje ngithi netracker ingatholakali uyayibona imali esuyilahlekile ngithi kusalahleke imoto mhlawumbe ilahleke nengane yami phakathi ingane yami beyithathe boyibulala ngaphindi ngiyithole kodwa akusho lokho ukuthi impilo kuyayimisa iyaqhubeka impilo bengicela mina mfowethu ukuthi uthathe inhliziyo uthi kuyehlisa kancane bese ushintsha indlela yokucabanga uyangizwa bhuti wami ngiyakuzwa ukucabanga kwakho kube ukuthi ke sekwenzekile konke manje ngicela ukuphaphatha ukuthi nje uNkulunkulu angisize kube nomuntu ozongizwela angichushisa ukuthi umsebenzi ngiwuthole kanjani ukuze ngikwazi ukuphila le yokugobisa umunwe uyabona lo wami mfowethu uye wakugoba lo muntu
Angisawuthanda manje ngazuthi ngawufaka ibhandisho uhlale kanje. Ngoba ukugobisa umune kumnandi mawusawugobisa. Ucasu ulawulwa inhliziyo nengqondo usawugobisa. Kodwa umuntu the more wawa phansi kashintsha ucabanga. Noma ngathi vele ungenza ukuthi anginandaba. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ukucabanga kuyashintsha. Kunezinto eziningi ozibhekayo ubheka ukuthi uzoqhamuka amaphoyisa manje. Ubheka ukuthi ngaze ngayifaka enkingeni. Bese ubheka ukuthi nokuhlala la ekhaya kuyangiphelela manje ngoba sekufanele ngibaleke. Okunye kozokubheka mawube nenhlanhla amaphoyisa angafika. Angisho uzocabanga inyanga ezokugeza iqhunga. Ezokunika umuntu wokuthi ungatholwa amaphoyisa ezokudlisa ihlangwane ezingasebenzi. Amaphoyisa azokubamba nazi ihlangwane lezi usuyidlile. Uthi usungaphakathi ejele. Kube khona bazoku-advise ukuthi ukhona umama othile kuphi unomuntu weqala kuthiwa 10,000 lo ulindile ofuna u10,000 uzawuthathaphi uzophunya kuyobolekwa wena ke njengoba nje uthi wedwa unaye umunye umuntu ubani ozobe kubolekela. Uyabona lapha ngaphakathi mfowethu kunezinto eziningi ezofike zicasule ngaphezulu kwalokho ukucasulile ezenzeka lapha ngaphakathi ejele. Angizazi mina ngaze ngiyibone yabona. Nawe uzaza kwazi uyibona kodwa izinto ezokwenzeka lapha ngaphakathi ejele lapha uzokuhlala ubuthonga ungafiki kanti la ekhaya uyalala uthi noma umcabanga lo sisi ubalele emqolo yothayela angisho yazi emqolo engaka mawucabanga ngeke ungayazi emqolo kathayela ukuthi ingakanani siyakwazi lokhu kuhlushwa. Mina mntakwethu nami ngeke ngangena kuleso simo ikhona intokazi ekugcineni ngihlule uganwa kathathu. Intokazi ekugcineni angumtshelanga naye lo wakithi ngoba sasingakafiki kulelithi. Intokazi ekugcineni ngibona lokho kubalaya ngisho ukuthi kuncane kodwa kulokho kwenziwa yimina kuleya ntokazi ngayithatha i-domestic worker ngayifundisa ngaphezulu kokufunda ngaye hamba ngayigwazela ukuthi ihambe iye ecollege. Ngabuya lapho inhlanhla ya applya emaphoyiseni yahamba yauba iphoyisa yabuya ngabuya ngaqala umuzi wakubo phansi ngawakha umuzi wakubo ngiqala phansi kwashona uma wami yeza yazongisupporta yangitshengisa ukuthi izokwazi ukumelana nami kuleli ikhaya. Angilebhayike mina emzini womuntu mntakwethu ngathatha zonke inkomo zakithi eningihamba nobaba wami eyongilobolela wafika walobola ubaba wami waqeda ubaba wami wabuya kwakuthi sekufuna kulungisa step yayisithatha kwakufuna ngishaya iphakethe uma izosuka iye Cape Town funa ngikhipha imali hayi u5,000 ngikhipha u10,000 ekugcineni uma sengithi ngilungisela indlela eyaphambili yandisa. Ngacabanga nami lokho kucabangayo kodwa ngafikela umuzwa wokuthi umuntu lona ngimthole enamazinya angasaphelele. Noma ngathi ngiyambulala manje angisolve inkinga le mali yami ayizukubuya. Mangimbulala ayizukubuya imali yami noma ngathi inhliziyo izoxola izukuxola ke inhliziyo ngoba ngizodliwa unembeza ukuthi sengibulele umuntu ngimbulelela imali yami. Ngase ngiyibuza umbuzo wodwa ngathi kahle le mali engangiyikhipha ngimenzela lokho engangimenzela khona ngangimboleka yini. Ngaba nempendulo ethi no ngangikwenza ngothando. Into ke mawuyenza ngothando ungabheki inzuzo ebuyayo kuwena. Ngikhuluma ngami yabona. Yebo ubhlungu benhliziyo mayisendiza akubekezeleleki. Eni wandiza kabi kumina wandiza ngomuntu oganiwe. Loganiwe washimukakhe wazondizisa lokho kwami nami ngithi ngibambelele kukhona kwayena lo muntu ushayela ibhasi ngagibela ebhasini ngiyambuka kangazi yabona konke lokho ngakucabanga ukuthi uma ngithi ngishaya lo muntu ongithathelele intokazi ngirong akayithatha nginenkani. Uma ngithi ngishaya le ntokazi ayizuyithola imali yami ngirong akeke ihambe nakho konke lokho ekuthathile khona isizulu ngakithi esithi hamba jubu bokuchutha phambili
athi ayindize boyichutha phambili nami ngonda mfwakithi yabona njengoba nawe uthi uke wabangaka nje wena udla lokho okudliwayo mina ngangingadli lutho ke khehla lami ngonda ngondiswa nje ukucabanga ngake ngiphume endlini ngihluleke ukuyongena emotweni lapha eminyango ngizwe ukuthi ngiyaphephuka kodwa igcineni kwafanele ukuthi mina ngizixolele ngithi yonke lento eyenzekile angizalwanga nayo ngiyithola endleleni kwakubiza ukuthi ngiyemukele ukuthi yenzekile kumina angisho yafa ingane yakho iyodwa mayingafa ingane yakho iyodwa nawe usucabanga uyibulala uthola ukuthi uNkulunkulu mayithatha ingane yakho iyodwa yena uNkulunkulu beyihlelele ukuthi imihla yayo ezoyiphila ingaka useyayithatha manje wena yakho ibisemidi imihla mawusuyibulala wena mawufika ngale ubuza umbuzo ukuthi ufunani lana uzothini Thuye sakhe isikhathi asikafiki ufunani la kukho konke ke lokho esengikushilo mntakwethu angujika umqondo ngingasho noma yini kuwena uyizwe kodwa ngeke ngikuthathele isinqumo yangizwa mntakwethu ukuthi ngifuna ukukutshela ukuthi lokho kwenzekayo kuwena kwenzekile kumina kuyenzeka kumina mina ngike ngenza izinto okwakungafanele ukuthi ngizenze ngithatha imphefumulo yabantu ababesathanda ukuphila yangizwa mntakwethu Qonda kahle kodwa kunesikhathi la ebengakwazi ukuphila khona ezweni lakithi ngenxa yokuthi ngisaba ngisho abasezweni lakithi ukuthi bazongibona noma bayangazi ukuthi ngithathe imphefumulo yabantu kunezimo ezibhlungu ezazenzekile kumina kodwa ezazingasho ukuthi angithatha umphefumulo womuntu ngiphila manje ngenxa yale ndoda eyakwazi ukufaka iscrewla ilungisa mindset yami angisho ke mntakwethu ukuthi nawe lungisa umqondo ngenkani kodwa thatha okuzokuphilisa bese uyabuka ukuthi kunabantu abakwazi ukuphila nabo bebuye enhlungwini ezingaka akuyisolve inkinga mntakwethu ukuzithathela umthetho ngesandla akuyisolve inkinga mntakwethu ukushiya umndeni wakho uyabona lezi ingane ezila kuleli igceke zinethemba makukhona wena ukuthi ngisho isigebengu ngeke singene la ngenxa yokuthi wena ukhona yabona awucabanga uma ungasekho wena izosala zibe yini awucabanga uma ngathiwa wena usuthatha impilo yakho lezi ingane zizokufihla ngani ngoba aduthi manje akukho lutho uma ngathiwa nje wena uthatha impilo yakho zizokwenza njani lezi ingane zihambe nazo ziyocela mhlawumbe zona zinawo lo mqondo wena onawo ukuthi ikhona iminyango yokunqonqoza yabona awukube namhlanje isibonelo kulezi ingane kusasa ube isibusiso kulezi ingane kusho mina umfowethu Gcwensa yebo ngiyema lapho asibonge